Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibanda kubingelelayo ndlalifa izulu. UJesu KRISTU ENKOSI. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, samdumisa bangcwele ukuba sikwazi ukuthi siphinde sihlangane futhi namhlanje emoyeni. Muhle uNkulunkulu wethu, uyasithanda ngendlela emangalisayo. Ngiyajabula ukuthi ulalele, ngiyajabula ukuthi ukhona, uNkulunkulu akubusise. Ngiyabonga kakhulu ngabantu abaletha abantu, ngiyajabula kakhulu siqhubekeni sibalethe. Sithe ukwehlaka isibalo sabantu abaphumile. Ngiyacela uma kungenzeka wonke umuntu oletha umuntu ake amcheck umuntu wakhe ukuthi usekhona yini, ngoba hayi bayaphuma bona, kodwa ke akufananga naleli alanga ukuphuma 33, kodwa ngibalanga ke ukuthi bangaki kodwa baphumile khona. Enye into enganithiphisa ngayo, thenga ibhuku lakho, i-notebook noma i-one choir nje, ubabhale abantu bakho obangenisile ekhaya lizwe. Ube nelist yakho nje. Ube nelist yakho, ubhale igama lomuntu, isibongo somuntu, inamba yocingo nokuthi uhlalaphi. Kakhulu kulaba abadonsa abantu emagroupini abakuwona, abanye bathatha abantu ko Facebook, abanye bathatha abantu angazi kuphi, kodwa ke niyazazi nina. Iba nerecord labantu bakho ngoba bayaphuma. Abanye sengize ngakhathala ukubatshela ukuthi abantu babo bayaphuma. Abanye ke isikhatha ngisitholi vele baphuma ngixakekile ama message emaningi. Kodwa kuba check nje abantu bakho, ngoba ngiyaqinisekisa ukuthi umuntu mayiphuma uphuma nesibusiso sakho. Ngiyaqinisekisa ke lokho. Sengikuzamile ukufind out njengoba mawungena uthola isibusiso, mayiphuma uphuma naso futhi. Lesi sibusiso abezena naso uphuma naso. So ke uma kunjalo ke kusho ukuthi usebenzele emuva. Ungavumi ukusebenzela emuva. Okubhlungu kakhulu mawuletha abantu. WeKaJakobe chapter 5 verse 19 kuya 20 lithi kunenqwaba yezona esitshekelwayo. Mayiphuma kumuntu kwenzakalani ngalezo zona? Ngiyabuza mina, kwenzakalani ngalezo zono uma umuntu ephuma kade sezisitshekelwe na? Hayike impendulo yakho uyayazi nawe. Angithanda ukuyisho ngoba ibhlungu. Hayi ibhlungu impendulo, kodwa uyayazi ke nawe ukuthi umuntu mayingena kusitshela kusibekela inqoba yezono, mayisephuma kwenzakalani. Ingakho kusemqoka ukuthi uhlale phansi nomuntu, umchazele umuntu. Umbone uzwile bese uyamfaka. Kuzokusiza ngendlela emangalisayo. Futhi ufake umuntu omaze ukuthi uno WhatsApp. Kube abanye bake basukela abantu nje abangena WhatsApp. Sengithi ngiyayifaka inamba WhatsApp awukho. Mu WhatsApp nawe. Ngoba phela umuntu uyamdinga ukuthi lokhu umchecka ukuthi usekhona nekhaya lezwe. Awu WhatsApp udlulisa inamba nje awubakithi. Kodwa ke ngeke sisho lutho. Khona nabantu abadala abangakwazi ukwenza yonke leyo technology. Kodwa siyabonga ngabantu enibalethayo, uNkulunkulu akubusise. Ukhumbule sine target okwenza u2000 kusukela manje kuya kuMarch, ngoba abantu bangaphezulu ka8000. So sine target okwenza u2000. Ngakho ke ngiyathemba, ngiyakholwa ukuthi uzokuthola enhlizweni yakho ukuthi umsize uNkulunkulu ngokuthi ulanda abantu bezozizwe leNkosi umqhele wakhe ezulwini. Kodwa ungavumi umuntu akwaphuce lo mqhele ukuthi aphume. Hayi ungavumi, uyakuphuca phela umqhele wakho mayiphuma. Uzothi ke wena nganabanye basele, yebo basele, kodwa khona ukuncunzukayo kuwena. Hayike siyambonga nokho kakhulu uNkulunkulu. Ngesonto elizayo, iSunday ezayo ayilesibheke kuyona. Sunday ezayo sinenkonzo umbhabhatiso. Sengibatshelile abadinga ukubhabhatiswa. Ngiworried ngabantu abangarespondile, abangabuyile. Kubantu abawu20 abantu aseberespondile abakafiki ku10 ukuthi bazoze embhabhatisweni. Ngiworried ngoba laba bantu futhi bavimbile. Khona abantu
abaready ukuthi babhabhadiswe, kodwa wena wavimba nosuku. Ngiyacela ningilethele ama-particulars enu, ngiyacela ningilethele kuze ngikwazi ukunilungisela itifiketi. Mhla ka-10 sinenkonzo yombhabhadiso. Bese kuthi-ke ngomhla ka ngithi 16 no-17, kodwa-ke sinje weekend elandela lapho siyeMpumalanga eNkomazi, siyeMpumalanga province eNkomazi. Ngibone abantu be-Cape Town ngamangala, mhlawumbe bakhona abafuna ukuya eMpumalanga eNkomazi. Shesha kulungiselele, shesha uzilungiselele, ubhuke indawo yokulala, uphinde utshela abantu bakhona ukuthi uyeza, khona phela bezokwazi ukuthi kuza abantu abangaki uma belungisa ukudla. Kufanele uzibike usho ukuthi uyeza, zibike usho ukuthi uyeza eMpumalanga uma uya. Mawuzazi nje wena ukuthi awumenyiwe ngqo, kusho ukuthi mawuthanda ukuya yazisa abantu bakhona. Ngiyamkhola uNkulunkulu uzongikhumbuza nginifake sengisho ngithi ngifakele inamba. Ikhona ipromo noma ipost engizoyifaka kunenamba lapha eshoyo ethi for more information. So ke iyona ke ufanele isho kuyona leyo namba ukuthi niyeza. Ngiyabonga uNkulunkulu wangisiza wangikhumbuza, bese ngithi ngizoyibhala, cha ikhona inamba ngizoyifaka, ngicabanga ukuthi emva kwenkonzo mase ngifakile inkonzo. Siyambonga ke uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Ngokugcinwa iNkosi sibheke eMpumalanga, amabomba abheke khona eNkomazi. Nama ngazi ke eNkomazi angaze ngiye ngangasebenza eMpumalanga, ngahlala iminyaka ethizeni. O-Nelspruit, o-Witbank, o-Middleburg, o-Caroline, indawo engizazi eMpumalanga, o-ML, o-Stanela, yasazi Stanela, eStanderton. Nawo zonke lezo ndawo, Broncospruit, ngingene eLimpopo, ngiye ko John First kunesibhedlela lapho eLimpopo uqobo. Awuziningi indawo ngangisebenza. Kodwa ke asishiyeke lapho. Iminyaka emingaki? Mhlambe u4 ngiyacabanga. Hlezi eMpumalanga. La uNkulunkulu ke wangilanda khona. Wangilanda lapho ke. Hayi asishiyeke. Siyezwini leNkosi la namhlanje. Bengenzela nje ukuthi abantu bakwazi ukuplana, abafuna ukuplana, bazi ukuthi yini eyenzakalayo. Guess what? Ngicabanga ukuthi kwakuyinkonzo yabefundisi. Noma inkonzo yabesifazane. Uthongathi lwaba unumber 1 ukusubmit amagama. Ngisazi noma nakwe kaJuly futhi. Bakuphindile lokho. Abakwenzanga namhlanje. Abakwenzanga izolo. Mangaphazama ukuthi bakwenze kuthangi. Sebengenile abasha, bathunyelwa, yathunyelwa nemali, sekusela abambalwa abangakayifaka imali yabo. Hawu befundisi. Umama Maseko is always number 1. Uorganized. Usebalethile abasha bakhe. Wazoletha nomphelezeli wabo. Waphinde kwafakwa nemali yesipheko. Ngiyamangala mina. Bangaphazama bawu-23. 23 othongathi abantu abasha. Angidlule lapho. Siyabonga lapho othongathi. Siyabonga. Ungavumike bakwephuca isicoco sakho sokuba unumber 1 ngokuba organized nokuletha abantu abezezinkonzweni ezihlukehlukene. Senikhishwe ngisho imali. Lento engishoyo. Khona abazalwane abazoqhamuka bethi imali sicela ukuyiphatha ngelanga asofika ngalo. Ngibuza umbuzo ukuthi isazokwenzani leyo mali. Sengathi sizumekile besingazi. Hayi mina ngibona umfundisi ongekho organized, umfundisi ongakwazi ukugqugquzela abantu ukuthi balethe imali. Ilethwa iseyamancozu. Sizazi zonke inkonzo zaseNtabeni ziwu5. Inkonzo yokuqala yiPhasika. Inkonzo yesibili ekaJuly. Inkonzo yesithathu eyabesifazane. Inkonzo yesine eyabefundisi. Inkonzo number 5 eyabasha. Ziwu5 nje. So ke uma uthanda
kungathi maqala unyaka nje abantu abazohamba ubabuza abaya kule abaqala imali uyibeke eceleni, abaya kule abaqala lokhu ubabhalisa kwenza umsebenzi ube lula. Noma buzani kumfundisikazi uMaseko ukuthi yena wenza kanjani, uyena wenza kanjani uzontshela. Ayike siyambonga uNkulunkulu wethu asiyezwini leNkosi. Nalokho bekudingekile ngoba kufanele silungise izinto zilunge, kungabi nokuqhelelana okukhulu emabranchini, awasondelane kubonakala phela noma singeke sifane neminwe ayilingani, kodwa iyakhombisa ukuthi umuntu oyedwa leminwe noma ingalingani. Kungabe sekuba ama-branch angathi aphethwe endaweni eziningi ezihlukene, bephethwe ENtabeni onke. Hayi bafowethu, asilungiseni le ndaba. Ngiyabonga, ngicela ukuthi ngiguqe sithandaze singene ezwini leNkosi. Babongcwele babolungileyo uNkulunkulu nomusa, siyabonga uthando sithande ngalo, siyabonga ngakho konke osenzele khona, sinikele uqobo lwethu kuwe. Akekho njengawe, akekho fana nawe. Siyacela ube kanye nathi kule nkonzo ngomoya wakho ingcwele, uJesu KRISTU iNkosi. Amen. Ayike siyambonga uNkulunkulu, ngise studio 3 lapho ke siqhamuka khona nenkonzo yethu. Studio 3 asifundeke sisakhuluma ngobukhosi beNkosi yethu uJesu KRISTU. Siqala ngomkhuleko wakhe ngokaJohn chapter 17 uverse 1 no verse 2, bese siya kwabase-Efesu chapter 1. Kufundeka kanjena ke ngokaJohn. UJesu wakhuluma lokho wayesephakamisela amehlo akhe ezulwini wathi, Baba, isikhathi sifikile, khazimulisa indodana yakho, ukuze indodana ikukhazimulise wena. Verse 2, njengalokhu iphila amandla phezu kwenyama yonke, ukuba bonke oyiphe bona ibaphe ukuphila okuphakade. Ayike asiye laphaya kwabase-Efesu chapter 1. Sizoqala ukubuka, asiqale kuyi-15. Ngalokho nami sengizwile ngokukholwa kukini eNkosini uJesu nothando kubo bonke abangcwele, angiyeki ukubonga ngenxa yenu. Nginikhumbule emkhulekweni yami ukuze uNkulunkulu weNkosi yethu uJesu KRISTU, uyise wenkazimulo, aniphe umoya wokuhlakanipha nowokwambulelwa ekumazini yena. Verse 18, ekhanyisiwe amehlo enhliziyo yenu, nize nazo ukuyithemba lobizo lwakhe nokuyingcebo yenkazimulo yefa lakhe kubo abangcwele. Sikhulume kakhulu ke izolo yini nothi izolo sifake inkonzo endala ecacisa ngokolibo, kusho ukuthi sikhulume kakhulu ngolwesibili, kanti ngomsombuluko sasifake inkonzo yaseNtabeni kababa umfundisi uZulu. Kodwa ke ngolesibili ke sikhulume ngokuthi ekhanyisiwe amehlo enhliziyo yenu, nize nazo ukuyithemba lobizo lwakhe nokuyingcebo yenkazimulo yefa lakhe kubo abangcwele. Ifa-ke bafowethu esibekele lona ezulwini alichazeki. Izinto ezisezulwini esizibekeleyo azichazeki. Ngempela nami angikwazi ukuzichaza, futhi ngeke ngiqale nje ngithi ngiyazichaza ngoba ngizazi. Zahlula umpostoli Pawulo wayekhona. Waya umpostoli Pawulo uthi lapha kwabaseKorinte besibili chapter 12 siqala kuverse 1, kumele ukuba ngizibonge noma kungasizi, kepha sengiza kuphatha imibono nezambulo zeNkosi. Verse 2, ngiyamazi umuntu ekuKristu sekuyiminyaka e14, nakuba wayesemzimbeni angazi, nakuba wayengaphandle komzimba angazi, nguNkulunkulu owaziyo, onjalo wahlwithwa wayiswa kwelesithathu izulu. uPawuli lo wahlwithwayo wasiwa kwelesithathu izulu. Uthi akazazi-ke noma wayesemzimbeni noma wayephumile, kodwa akwaziyo waya kwelesithathu izulu. Amazulu mathathu, khona izulu lokuqala, khona izulu lesibili, bese bakhona izulu lesithathu lapho kuhlezi khona uNkulunkulu Baba, uNkulunkulu Indodana, uNkulunkulu Umoya Ongcwele,
obusezindaweni zonke, ukhona ekhaya ezulwini, ukhona kuthina la emhlabeni. Lapho khona ingilosi kwelesithathu. Omunye uzobuza ukuthi izulu lokuqala kanti liphi na? Elesibili ke lona ngizodlula nje, angifuni ukugxila. Izulu lokuqala indawo eyispace, ukusuka enhlabathini uye emafwini. Ukusuka enhlabathini uya emafwini kubizwa ngokuthi izulu lokuqala. Ukusuka lapho kunamafu khona kuya esibhakabhakeni, to the sky, izulu lesibili. Ngale ke kwesibhakabhaka izulu lesithathu. So ke anjalo mayibalwa izulu lokuqala kusho ukuthi kahle kahle igama eliyizulu lisho indawo ewumkhathi. Kusukela la kuya emafwini izulu lokuqala. Kusukela emafwini kuya esibhakabhakeni kwi-sky. La bethi abanye ke ayangidlule lapho. Izulu lesibili. Kusukela ke esibhakabhakeni kuya ngale, vele kungale esibhakabhakeni izulu lesithathu. Uthi kuPaul nakuba wayesemzimbeni angazi, nakuba wayengaphandle komzimba angazi, uNkulunkulu wazi, kodwa njalo wahlwithwa wayesoko lesithathu izulu. Verse 3, yebo ngiyamazi umuntu onjalo, nakuba wayesemzimbeni nakuba wayengekho emzimbeni angazi, uNkulunkulu wazi. Verse 4, ukuthi wahlwithwa wayeseparadise, wezwa amazwi angakhulumekiyo, okungavunyelwa ukuba umuntu awakhulume. Izambulo zikaPaul. So yikho ngithi angikwazi nokuqala ngichaze inkazimulo yefa esilibekelweyo, ngoba noPaul wehluleka. NoPaul uthi kukhulunywa izinto angakwazi ukuzikhuluma, hayi ngoba engazizwanga, kodwa akakwazi ukuzikhuluma ngoba akekho ongazamukela. Angazi noma yizwa lonto le. Akekho ongazamukela, ungagcina uthi insumansumane into engekho. Usedlala ngathi kuPaul manje, usedlala ngathi kuBaba uNsibande manje. So indaba yasezulwini nje ayikhulumeki. Yanele mawuthi kumnandi, yanele nje mawuthi kumnandi kuhle. And ngeke ngasho kulezi ngathi nibheke umhlaba muhle kanjani. Muhle umhlaba, ukubuka empophomo, waterfall, ubuka ukuthi kuhle kanjani, ubuka amanzi ephuma etsheni ehla, ubuka amafu mahle kanjani, ubuka ihlahla indalo kaNkulunkulu zinhle kanjani. Kodwa ezulwini kungaphezulu, akusondele kwala emhlabeni. Ngisho imbali zakhona kuthiwa ziyamdumisa, ziyacula. Yayibona nje into yakhona. Baba uMkhizo ke washona wabuya, uthi mawuhamba uhambe ngathi uhamba eBhonjeni. Kumnandi kuyathofozela. Yazi impela bakithi ayichazeki indaba yasezulwini. Kodwa abantu bakhetha umlilo, bakhetha isihogo, bakhetha ukusha, abafuni ukuvuma izono. Bakhohliswa abantu abasebenzela uSathane, abathi ukuvuma izono akufanele. Kodwa iBhayibheli ligcwele amavesi athi vuma izono. Ayiteleka kulungile, bayateleka futhi abanye baze baqamba amanga, abalifundi ngisho iBhayibheli. Yazi omunye wathini kimi, Baba uNsibande, mina sengiyaphuma ekhaya lezwi, ngikhansela neappointment yami. Ngiyaphuma ekhaya lezwi, ngikhansela iappointment yami ngoba lento yakho ka2030 lento yakho asimazi umzofika ku2030. uJesu usezobuya lande bandla. Abantu ukuthi abalaleli. Number 1, wawungekho ngibizwa mina. Number 2, mangikhuluma izinto angizisuse emangeni, ngikhuluma into engitshela uNkulunkulu. Uthe uNkulunkulu anginitshele ukuthi yenzani appointment noNsibande, anike date. Busho wazi leyo appointment akuyona yakho noNsibande, eyakho naye, ngoba uNsibande ugitshelwe into ayenza akazenzeli. Appointment yakho noNkulunkulu. Bese ubhala phansi izono zakho, uzibhale njengoba uzenzile, ungabhali ihloko. Bhala isono njengoba usenzile. Mawenze njalo uzokwenzela umusa. Malifika usuku lokufa kuwena, lufika usuku lokufa kuwe ungakazivumi, ubonile uNkulunkulu uyazi okwenzela umsangenise ezulwini. Manje angazi abantu bajaheni ngoba bafuna ukulalela noma bayakhohliseka.
athi umuntu hayi mina ngizobambezeleka la kuwe sengithola umuntu osheshayo kungabhokhwa kuyena fine kuhle ngeke ngikuvimbe ngoba sonke sisazoma phambi kaNkulunkulu into engithandayo ileyo nje ukuthi sisazoma so abanye bayageza emachibini angcolile abanye bayageza emachibini aclean kukwena kuthanda ukugezaphi mina ngikwazi ukukunqumela kodwa siyaye ezulwini hayi lapho siyaya hayi siyaya futhi asidlala abanye bathi uJesu wathi akobhabhatiswe emanzini ahambayo amanga lawo alikho izwe lisho lokho eBhayibhelini ngokugcina inkosi awulalela ukuthi kubhabhatiselwa kuphi enkonzweni ngomhla ka10 izophuma ku YouTube iphinde iphume ku WhatsApp ulalele ukuthi bangaqhambeli uJesu amanga wathi akobhabhatiselwa emanzini ahambayo uze umuntu ekutshela lokho akwazi ulibone lelo vesi waphuma lo muntu ukhisho ukuthi kwathiwa akobhabhatiselwa emanzini ahambayo liphi ivesi elithi emanzini ahambayo kuphela mina ngiyalifuna angikaze ngilithole kodwa lawe engizokutshela wona uzowathola ngomhla ka10 uzobona ukuthi kubhajatiselwa kuphi ngoba yonke lenkonzo yenziwa ngani ngokukholwa manje abantu bafuna ukwenza into ngani ngokubona naye lo muntu ogijima ubhabhatisa kwahambayo uyamazi yini uphila iphipilo njengoba namvela ungazi yavuma kodwa mawulalele ngikukhulumayo lokho engikuphefumulayo lokho engikwenzayo kwaphela nje ayike asidlule lapho bengingekho lapho isezintweni zasezulwini lezo kukhulunywa ngazo la kuverse 18 othi ekhanyisiwe amehlo enhliziyo yenu nize nazo kuyithemba lobizo lwakhe nokuyingcebo yenkazimulo yefa lakhe kubo abangcwele sikhuluma ngefa lakhe leli uPaul uhlulekile ukulichaza uthi kuverse 4 basiKorinte besibili chapter 12 ukuthi wahlwithwa eSoparadiso wezwa amazwi angakhulumeki hayi ukuthi wengi-understand masifike ezulwini sizokwenziwa si-understand akukhulunywa isiZulu ezulwini akukhulunywa futhi isingisi akukhulunywa futhi isibhunu nesisuthu nanoma iluphulimi lwala emhlabeni yikho kuthiwa ilimi zabantu nezezingelosi kukhulunywa ulimi lwasezulwini but asidingi ukufundiswa lona sothi masifika sivele siluzwe silwazi ngoba amandla kaNkulunkulu lawo so kakhulunywa isiZulu kodwa uJesu mayekhuluma nathi la emhlabeni ukhuluma ulimi lwakho lo lwakho alincelebeleni bangimangalisa abantu abathi uJesu umlungu ngoba ukhuluma ulimi lwakho alukho angalwazi isiXhosa usithetha gqithi isiZulu sikhuluma siqede sikhiphe ngale isibhunu alukho angalwazi ngoba unguNkulunkulu manje ke ezulwini kunamagama angakhulumekiyo okungavunyelwa ukuba umuntu awakhulume kulomhlaba verse 5 uthi uPaul ngonjalo ngiza kuzibonga kepha ngami uqobo angizukuzibonga kuphela ngobuthakathaka bami uthini mayisho njalo uzozibonga ngonjalo ngomphefumulo wakhe ngoba inyama iyanga lapho angazibongi yena njengebe senyameni kodwa azibonge ngokomphefumulo wakhe ohambile wayobona leyo nto ngoverse 6 ngokuba noma bengingathanda ukuzibonga bengingeza ukuba isiwula ngokuba bengiza kube ngikhuluma iqiniso kepha ngiyayeka funa umuntu acabange ngami okungaphezulu kwalokho angibona ngiyikho nakuzwayo kimi ake sengiyashiya le ndaba bengikhuluma nje ngokuthi ingcebo yenkazimulo yefa lakhe kubo abangcwele ayichazeki ayikhulumeki uzathi uPaul kwabaseKorinte ngazi ingxenye ngale ngiyokwazi konke namhlanje sibona ingxenye siyobona ngokuphelele ngale ingcebo esibekelwe ekhaya ezulwini kuyangididaka abantu bayadideka ungadideki uJesu wathi John 7:38 okholwa njengokusho kombhalo eswini sakhe kuyogobhoza imfula yamanzi aphilayo hayi bafethu ake sikholwe nje ukusho kombhalo hayi nje ngisho kwabantu akuzinike ithuba ulifunda iBhayibheli makhonto ongayazi uyifuna uyithole uyeke ukuqambela uJesu amanga
uJesu wathi akubhajathiswe emanzini ahambayo. Liphi lelo vesi? Liphi lelo vesi? Ngoba uyababona abapostoli babhabhathise ngendlela eziningi ezihlukene. Liphi lelo vesi? Hayi mina ngiyambonga kodwa uNkulunkulu. Yazi mina ngiyambonga. Wayangithanda ngimubi kanje, ngangimubi ngiyisona esikhulu ngendlela emangalisa. Mangakutshena obami ufakazi ungamangala wena. Kodwa wangithanda uNkulunkulu, wanginika ingcebo, wanginika ifa. Abaningi abambulelwe ukuthi kufanele kumkhonze uNkulunkulu njengokusho kwezwi. Ukukholwa kuwukholwa nje. Kanti cha, ufuna sihambe njengokusho kwezwi, hayi njengokusho komfundiso phambi kwethu uma engakhuluma izwi. Hayi njengokusho kwanoma ubani ngokuhlakanipha kwengqondo yakhe uma engakhuluma izwi. Sikhuluma izwi ngoba ukholwa njengokusho kwezwi uyena ozongena ezulwini. Angigoqe sithandaze, siyambonga uNkulunkulu. Sinibonga nonke nisanda ukungena nifikile. Kunjalo ekhaya lezwi sipheka izwi ngezwi, sikhuluma izwi, silichaze ngezwi. Bambelela ezwini, ulenze. uNkulunkulu Baba uzokuthanda. uNkulunkulu Indodana izokuthanda. Bahlalene kuwe ngomoya oyingcwele bese beziveza. Hayi bazoziveza, wena yenza izwi. Siyambonga uNkulunkulu, uJesu KRISTU iNkosi. Asithandaze. Baba, egameni lomfelo wethu uJesu ophilayo, siyakubonga uNkulunkulu wethu nomusa, sikunikeza udumo. Akekho ofana nawe, akekho njengawe. uNkulunkulu ezulwini, siyacela ubusisele Inkonzo nabo bonke Nkosi abayilalelile, nabo bonke Nkosi abazolenza izwi lakho. Kakhulu ubusise laba abaletha abantu. Ngiyacela ubasize baletha abantu abangezuphuma. Siza uNkulunkulu wethu, yebo sikwazi ukubabona, abanye uyafuna bangene khona bezothi mase bephumile ubahlulele ngokungena kwabo. Siyakwamukela lokho Nkosi. Udumo lonke silinikeza wena, elakho icebo malifezeke. uJesu KRISTU iNkosi. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Babonse bandi yavalelisa. Uthi uJesu KRISTU iNkosi.